Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaMupastor WeNingi kafushane esibheke iphupho kaNtokozo Black. Uthi uNtokozo Black sawubona pastor, ngicela ke la ubuza uphupha umuntu ekuphonsa ngenyoka ebrown kuwe. Umuntu omaziyo kodwa ke ungenabo ubuhlobo naye. Ngiyabonga. Kodwa ke esingakusho la ukuthi ke uma uphupha nje umuntu ekuphonsa ngenyoka noma ekujikijela ngenyoka, lolu phawu ulubi ngoba luyaxwayisa ukuthi ke kumele uqaphele kakhulu ngoba ke ngenzeka isenzo somunye umuntu mhlawumbe osolene nawe kakhulu sizokulethela mhlawumbe inkinga ethile, noma ke yena lo umuntu okade umbone ephusheni ekuphonsa ngenyoka kungenzeka kunenkinga angahlakulethela zona nje empilweni through ama-action wakhe, yabo. Kodwa futhi singaphinde sithi thina ke uma uphupha mhlawumbe futhi umuntu la ekuphonsa ngenyoka, uphawu ngabe lichazela ukuthi yena qaphela ke ikhathi ezinzima noma ezimbe ezizayo ngenxa ke mhlawumbe yomunye umuntu nje omjwayele nosondele nawe, noma ke nalowo muntu loyo mhlawumbe ngenzeka uzokufaka mhlawumbe ngenxa yakhe ngahle ubhekane nekhathi ezimbi noma ubhekane nekhathi ezinzima, umuntu mhlawumbe ongakufisela okuhle, yabona, ongakufisela izinto ezinhle, so ngaloko angahle mhlawumbe ekudaleleni inkinga empilweni. Kodwa ke asivale ngokuthi uphupha mhlawumbe umuntu ekuphonsa ngenyoka okwesithathu lapho kungaba nje uphawu osuke lusho ukuthi cha kahle kahle wena ngene kodwa uqaphela ke umuntu omjwayele umthembayo kakhulu, lo muntu loyo ungumkhohlisi futhi uyingozi, kepha uzenza usilungile. Okusho ukuthi ngenzeka mhlawumbe kwalo umuntu loyo ukade umbona ephusheni ekuphonsa ngenyoka kungenzeka likhuluma nangaye ke uma kungasi umuntu omjwayele kungasho yena lo muntu ukuthi mhlawumbe umuntu omjwayele futhi mhlawumbe umuntu nje omethembayo nongamcabangeli izinto ezimbi, kodwa empeleni ungumkhohlisi futhi uyingozi, kepha phambi kwamehlo akho umuntu ozenza usilungile kakhulu, kumele umqaphele kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu ke ethela umusa, uNkulunkulu ke enibusise, bese ke ungakhohlwa ukuthi ke uma usulike le video le manje ngavuke sibenzile ungihamba wavakashela nawo impendulo sikhona, press ke lapha ke i-notification bell ukwenzela ukuthi ke uma si-uploada uthola ku-update.